Indlunkulu ibeke eceleni ukungaboni ngaso linye okusemndenini yayobhonga Emswaneni Kwaphindangene kulandela ukukhothama kuNdunankulu wesizwe samaZulu iNkosi uMangosuthu Buthelezi. Izintatheli zezindaba zethu zisalokho zinkanise ngaphandle kwaPhindangene. Namhlanje sixhumana noBongani Gema. Bongani, siyakwamukela ezindabeni zethu. Sitshele ngokuqhubeke namhlanje. Asibonge kakhulu Thabile, sibingelele nokumbukeli weindaba zethu. Thabile, njengamanje siphuma enkonzweni yomthandazo ebebanjelwe khona la ekhaya kwaPhindangene, njengoba wazi ukuthi le nkonzo izobanjwa nje insuku zonke kuleli sonto, iholwa amabandla ehlukene. Njengamanje eyanamhlanje isiphothuliwe bekhona nje inhlobonhlobo zamabandla Thabile, kodwa ke emini yanamhlanje sike saphuma sagcwala ulundi, njengoba wazi ukuthi umntwana kaPhindangene yize umuntu omkhulu kodwa impilo yakhe ibizinze khona la olundi. Sikhuluma nje nezakhamuzi kule ndawo ukuthi yini ezikukhumbulayo ngomntwana kaPhindangene. Sihlanganeke nobaba uphilani, ubaba uSiphamandla Ntombela oyikhansela kule ndawo, owesilandisa ngesakhiwo esakhiwa uhulumeni wakudala wakwaZulu owayela uholwa umntwana wakaPhindangene. Uthi lesi sakhiwo sesishintshe impilo zentsha eningi ngokuletha isinkwa ephaketheni ngoba etafuleni, ngoba ke isakhiwo la esiza khona intsha ekwazi ukusebenza ngezandla. Ake simlalele ubaba ukhansela uNtombela ukuthi ubethini. Kuningi umntwana akwenzele izakhamuzi zasolundi, ikakhulu labo bantu laba ayibacijela ukuthi umntwana ethi asingethembeli ukuthi siqashwe, kodwa asifunde ukusebenzisa amakhono ethu ngezandla zethu ukuze siphilise imindeni yethu. Uma ubuka lesakhiwo esikhuluma ngaso la, ezinye zezakhiwo namanje isasebenzayo noma zikhona ezinye ingasasebenzi ngenxa yofuduko olwabakhona, kodwa iqiniso lithi-ke ngeke kusefana. Kodwa futhi siyayibonga impilo yamntwana ukuthi umntwana akasebenzelanga iqembu lakhe kuphela, umntwana usebenzele wonke umuntu. Uzokhumbula ukuthi ngesikhathi sodlame lomnyama nomnyama kwakusuka izingane kogoli zizofunda la ezikoleni ikakhulu zasolundi koVungu, ngoba umntwana engenandaba nepolitiki kodwa ebeka impilo yomuntu omnyama phambili. Thabile, siphinde sakhuluma ke nobaba uphilani Ngema othi yena impilo yakhe umntwana kaPhindangene wayishintsha kakhulu ngoba uyena owaze wamupha imali yokuthi enze incwadi zokushayela. Waphinde yena mathupha umntwana kaPhindangene wamlekelela ukuthi aqale ibhizinisi lakhe lisencane. Uyanezindlu eziqashisayo, unamasaluni, uthi ke futhi unezimoto ezidayisayo. Asikhuluma ke simuzwe uMadlokovu ukuthi utheni. Ngizokhuluma mayelana nami nje. Ngaya kuye ngikhala ngihluphekile. Ilicense yokushayela ngayithathelwa uye, wangithengela umshini webhasikobhe. Bekubaba wethu sonke ziningi into angenzela zona. Nakhona lapho olundi ngusomabhizinisi lapho olundi, umasipala bezama ukungisusa umntwana kaPhindangene wangilwela kwaze wasekugcineni. Silimele kakhulu singosomabhizinisi balapho olundi. Silimele kakhulu, siyakhala ngomntwana, sifele ubaba wethu. Ngingamlinganisa noNkulunkulu wethu wasemhlabeni umntwana kaPhindangene ngoba ebelobuzwelo. Sibonga kakhulu lebo kuyintatheli yezindaba zethu uBongani Gema esibikela bukhoma esemahlabathini olundi KwaZulu Natal.